Engakutshela khona nje mina baba ukuthi angiyona i-babysitter nakhona yabo. Okokuqala nje lokho. Ngangizwa kabi. Kodwa mhlasimpe futhi kuningi kufanele ngabe uyakwazi njengoma wakhe ukufutha yabo. Imake Sifiso, ngicela ukuphula ulimi nje. Usaqhamuka naleyo uba i-babysitter. Uma lana usitshela ukuthi nafike nahlala phansi naye nacela ukuhamba nonke. So manje eloku babysitter sekuqhamukaphi? Eqhamuka ekuthenini lento mfethu angimlobolile lo muntu yabo. Uma nakhona mhlawumbe naye kube nayo indlela yokuba umzali acinge ingane yakhe mfethu akunayo ukuthi lokhu ebuza mina mhlasimpe indaba yokuthi ingane yakhe ikuphi kanjani kanjani. Njengoba ngishilo kuningi okwenzakele uma angakwazi yabo. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sethu izinkinga zomndeni. Namhlanje sivakashile la ekhaya kaNzimande kuthiwa-ke ake sisondele Black Life. Kunenkinga enginayo la endlini. Sawubona njani? Yebo njani sisi? Siyaphila. Siyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli be-Black Life uzisho igama nesibongo. Siyababingelela ababukeli be-Black Life TV. Igama lami nginguLucy wakwaNzimande. uLucy waNzimande. Yebo. Okay, umama Lucy ushadele la kaNzimande noma isibongo sakhe? Ngishadele kaNzimande. Ushadele kaNzimande. Okay. So manje-ke umeme izinkinga zomndeni la kwenziwa khona inhlambuluko uma kukhona inkinga ekhaya. So yini usondeze eduze? Kahle kahle njengoba nginibhalelile kulolu hlelo la Black Life TV. Nginenkinga la kandodakazi wami. Undodakazi wami uthandane nomfana wakamakhelwane. Okay. Bathe mase bethandana ngangaba nankinga nami ngajabula ngibona impilo yabo iza kahle. Hayi kwahamba base bathi hayi basafuna ukuthi sibanike ispace sabo boyihlalela bodwa ukuze baphushe ilife yabo kahle. Bahamba ke. Hayi kwaloku kuhleke befika makuphela inyanga undodakazi esebenza. Nimbona nomfana efika kubo kamakhelwane eze la ekhaya ezongibingelela uma ku right kuphila kahle impilo yonke ihamba right nami ngajabula ke kuthe kwahamba hayi ngibona umfana selokho ebuya yedwa manje la kubo ngingasho lutho lokhu ngithule ngithi hayi mhlawumbe uyasebenza undodakazi umshiye ngoba mhlawumbe esebenza kuhambe bese kuza kufika umakhelwane wami esethi ey yazi makhelwane nginenkinga la. Angazi noma lento engizokutshela yona izokuphatha kahle yini noma izokuphatha kabi kodwa ngibonile ukuthi kufanele ngikutshele yona ukuze wazi ukuthi kwenzakalani empilweni yendodakazi yakho. Indodakazi yakho ngiyibonile kodwa manje angazi noma bengibona yona kahle kodwa ngithe mangibukisisa kahle ngabona ukuthi iyona ngempela. Indodakazi yakho ngiyibona ngathi ayi isimo sempilo yaso ayisekho kahle njengoba kade siyazi izwana nalo mfana ngoba lo mfana usefika yedwa ngathi khona owesifazana sizwana naye lo mfana sekafike naye la kubo. Hayibo. Mithi ngithuke-ke nami ngithi mina kodwa ngizombuza kanjani umfana leyo nto phela indaba zey'ngane akufuneki ukuthi ngiyingene phansi njengomuntu omdala. Kodwa manje kuyangidinga ukuthi ngimbuze umfana manje yena phela washo kumina ukuthi bayahamba boqala impilo yabo entsha asibadedeleni sibanikezeni ispace nami ngavuma njengomzali. Hayi kuthe kwahamba hayi nami-ke emakhelwane esesho ukuthi nawe umbona indodakazi wami eBria engazi ukuthi usengene ey'dakamizweni. Usehlala phansi kwama-bridge. Hayibo. Eyi ngizwe ukuthi ngiphatheka kabi lento ingiphatha kabi ngizwe ukuthi hey kodwa Nkosi yami ngizoyenze njani into ekanjena. Hayi bese kuthi ngelinye ilanga efikile umfana la yena la bezwana naye lo bethandana naye wamakhelwane. Hayi ngivesane ngithi hayi ngizomnakhuza ngizomfesa ngimtshele ngimbuze ukuthi uphi undodakazi wami. Phela into angiphendula ngayo wathi akamazi. Hayibo. Ngase ngibona ukuthi njengoba ethi akamazi ngase ngithi hayi ngoba sengizwile ukuthi uTheku kwabonakala eBria lapha phansi kwe-bridge ake ngiyeke ngiyomcinga khona. Okay. Hayi ngihambe mangifika undodakazi wami ungene shi ey'dakamizweni waqala wabaleka engibona wabaleka ngaba sathe ngithi ayi wabaleka ngagcina kayi esenaye esefisa ukukhuluma nami wama-ke saxoxa yini na ngathi hayi ma nginenkinga lana uSifiso wasahlukana naye. Hawu nahlukana kanjani na? Hey ma angazi
nami ngayithola sengilolu ubisha engikulona manje ey'dakamizweni. Yo. Ngase ngithi mina ayi kusho ukuthi fanele ngikwazi ukuthi ngifeyisane naye ngimfeyise ukuze ngixoxe ngibuze ukuthi inkinga yaba kuphi kuSifiso. So manje uSifiso after usumbonile ingane yakho lapha phansi kwebridge awuphindelanga wambuza ngoba phela ula kamakhelwane mayivakashile. Awuphindanga wambuza usayibo iphi ingane yami? Angithi njengoba ngake ngambuza before wathi yena akamazi. So-ke njengoba ngase ngathatha iy'nyathelo ngoba sethi akamazi ngase ngihamba ngiyoyicinga ingane phansi kwe-bridge ngayifica ngempela. Ngase ngithi mina hhayi kusho ukuthi kufanele nginihlanganise-ke ngibuze ukuthi kahle kahle inkinga yaba kuphi ubani mhlawumpe waba nephutha kuze kube kanje. So ngaleyo ndlela-ke ngisalinde ukuthi-ke ngilinde uSifiso ukuthi ngimbone sihlale phansi sixoxeni. Okay. Ingane yakho ngikuzwa ukuthi yena wayesebenzela ephila kahle nje. So umfice kuyiphi i-condition lapha? Eyi angifuni ukungasho ngane yami ngimfice sesimeni esibi kabi. Kangangoba nami ngize ngakhala ngendlela engamfice yiyona. Wawungeke usamkhomba nokuthi kwakuyidakhe elihle lengane isitubutube esibi kahle. Kodwa manje nje ingoba mina ngoba ingane yami ngamkhomba ngabona futhi ukuthi uyena. Ngendlela ayeyiyona nje. So manje wazama ukuthi mhlawumbe ubuye naye uze ekhaya wayinqabela mhlawumbe? Eyi ngazama ukubuya ukuthi ngizama ukuthi ngibuye naye ekhaya wathi hhayi ma ngizokulandela ngicela ukuthi uhambe unginike isikhathi ngizofika emva kwakho mhlampe after 3 days ukuze ngilungise iy'nto zami nami ngiqoqe iy'nto zami la. Ngase ngithi kulungile-ke ayikho inkinga ngizohlala-ke ngikulindele. Lutho ingane. Yo. So uSifiso umuntu onjani? uSifiso njengoba mina ngavuma ukuthi bahambe ingoba bekuwumfana obekhule phambi kwami ngimazi ngamkhonza nje njengoba futhi umfana wamakhelwane. Ngamthanda ngimthandiswa ukuthi umfana wamakhelwane okhule phambi kwami. Impilo yakhe ngiyayazi, ngiyabazi nabazali bakhe ukuthi banjani. Ukhule nje ngimbuka, ekhula emncane, wakhulela phambi kwami ngimbuka. So ngoba uthi abazali bakhe uyabazi usuke wabadla nabo indlebe ubatshela ukuthi hayibo nakho uSifiso mangibuza ukuthi iphi ingane yami afisana ngitshela ukuthi akamazi ake nikhulume naye. Abazali ngikhulumile naye ngiyile especially uma wakhe ngoba kufanele ngikhulume naye kuqala njengomama omunye woman to woman sifeyisane. Na wasethi yena usazohlala phansi noSifiso axoxe naye cause naye uyabona membuza uSifiso ungene ey'ntangeni membuza ukuthi hawu uphi na ufuthi. Athi yena hayi akamazi ukuthi uphi. Lokhu ngithi mina uthi yena abuze uthi awumazi kanjani ngani ngoba wena nasuka kanye kanye la nisuka la ekhaya futhi sanivumela saninikeza lokho kuvuma ukuthi yena hambani ningaphusha impilo ndawonye ngoba siyanazi nikhule ndawonye sinikhula phambi kwethu siyanazi ukuthi ningabantwana abanjani. So usho kanjani ngoba ngikuzwe uthi omunye umakhelwane uyasho ukuthi uSifiso useyayafike nentombi ekhaya? Njengoba bese ngishilo ukuthi na umakhelwane washo nami futhi ngiye ngimbone yena uSifiso efika nenye intombazane kodwa-ke lokho kungiphatha kabuhlungu kodwa manje ngeke ngize ngihambe ngiyomfeyisa ukuthi hey wena iphi ingane yami usuthathe omunye umuntu wena washiya ingane yami phansi. Ngeke ngikwazi ukwenza leyo nto yingakho ngiye kuma wakhe ngayobuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani kuqhubakalani. So ngisho uma wakhe uyayazi yena indaba yokuthi sekhona intombi entsha? Uma wakhe uyayazi kodwa naye futhi naye kumphatha kabi akakwazi ukuthi avesana amfeyise nje uSifiso akhulume naye kanjalo cause usabuka ukuthi kwenzakalani kahle kahle usabanika ispace naye. Yo. uSifiso simcelile ukuthi eze la namhlanje eze la ekhaya khona sizoza ukuthi yena ngempela kwenzakalani ngoba I think nawe njengoba usho ukuthi umzali wabanika isibusiso so unayo yonke i-right yokwazi ukuthi kwenzakalani. So ngizomlanda la eminyango ngoba kena ukhona usefikile. Undodakazi wakho beneminyaka mingaki? Undodakazi wami besena 23. Bena 23? Yebo. Okay. So sizomlanda uSifiso la eminyango. Asithembe ukuthi uzosinikeza impendulo sazi ukuthi kwenzakalani mhlambe nendodakazi simtholele usizo mhlambe athole i-rehab nje. Ake silande uSifiso la eminyango simuze ukuthi kena uzoba nazo yini impendulo lezi ezidinga umama. Asimlande.
Ake sesibuyile babukeli be-Black Life TV. uSifiso sesimlandile usekhona usehleli nathi. Sawubona Sifiso. Yebo sokuso. Njani? Ya ngaphela. Ngiyaphila. Igama lami nguLungster. Ngicela ukubonga nje ukuthi uBlack Life akathe kuthinta uvumile ukuthi usondele. Siyabonga kakhulu usuzehlise uze la ekhaya. uBlack Life ihlelo izinkinga zomndeni. So sicela uMamZimande lana wathi-ke ucela sisondele ngoba ucela ukukhuluma nawe. So ngizomdedela ke abe kuvu lakhe. Ungakhuluma naye ma. Sawubona Sifiso. Manje. Unjani? Ha, ngaphela mama. Ngiyaphila nami. Lana ngicelile ngibhalela abaka Black Life TV ukuthi ngikucele ngizokuzama ukuthi ngikhulume nawe. Khona into engiphethe kabi kakhulu la ngane yami. Njoba wazi ukuthi wena la ekhaya bese ngikubiza ngokuthi umkhwenyana. Njengoba buzwana nawe nomntwana wami ke ufuthi sanika imvume yokuthi ningahlala ndawonye ukuze niphushe impilo right nindawonye nibone mawukuthi sekufanele ukuthi mhlambe seningathathana seku right. So ke mase sengizwa ngomakhelwane ukuthi ubone ufuthi phansi kwama-bridge eBriya engathi sengene naseyidakamizweni akungiphathanga lokho kahle. Anti futhi nawe ngiyakubona ukuthi uyafika la kini. Ukhona intombazane osuhamba naye kodwa futhi ngiyayithulela ngisho lutho ngoba angazi futhi awazi ungitshele lutho. Futhi akwazi uze kumina uzongitshela ukuthi hayi ma ufuthi asisazwani naye ngesimanga sika 1 no 2 awushongo lutho. Wamani wayithulela ngiyayithulela futhi nami ngikubona uhamba nentombazane ekubeni nabazali bakho bayazi savumelana nabo ukuthi ungamthatha ufuthi uhambe naye nihambe nilana niya khona ngoba nabe nisebenza endlela benisebenza ngayo. So ke mangabona usufika nentombazane lokho akungiphathi kahle kodwa futhi ngeke ngikwazi ukukuface ukuthi hayibo ubani manje lo suhamba naye mina angeke ngize ngisho lutho. Ayi. Engakutshela khona mina baba ukuthi angiyona ibabysitter nakhona yabo. Ngokuqala nje lokho. Ngangizwa kabi. Kodwa mhlasimbe futhi kuningi ukufanele ngabe uyawazi njengoma wakhe ufuthi yabo. Imake Sifiso, ngicela ukuphula ulimi nje. Usaqhamuka naleyo uba ibabysitter. Uma lana usitshela ukuthi nafike nahlala phansi naye nacela ukuhamba nonke. So manje elokubabysitter sekuqhamukaphi? Eqhamuka ekuthenini lento futhi angimlobolile lo muntu yabo. Uma nakhona mhlawumbe nakube nayo indlela yokuba umzali acinge ingane yakhe futhi akunayo uselokhu ebuza mina mhlasimpe indaba ukuthi ingane yakhe ikuphi kanjani njengoba ngishiya kuningi okwenzakele uma angakwazi yabo. And futhi mina ngeke ngize ngiyibambe ngaqhubeki nempilo yami simo sokuthi manje kufanele ngabe ngibhekene nengane yakhe yabo. Engakho ngithi akayibhekele ingane yakhe ayithole iqiniso kuyona yabo. Yo okay Sifiso, ngizophindela futhi kule ndlela okhuluma ngayo netone yakho. Uma lana khathe ekhuluma uthi ukuphathiswa kwendodana. Ubumbiza ngomama azakubiza ngomkhwenyana ngoba phela kade senihlala esebona ukuthi nithana nendodakazi. Manje mase ukhuluma kanjena ukuthi awulobolile konke lokho sekuqhamukaphi? Yabo la dadwezi. Ngisukile lo futhi ngiyavuma yabo. Ngalesi sikhathi izinto besabhalansile kahle bo sisebenza sobabili ngendlela besisebenza ngaso u2 yabo lona. So masisebenza sihlale futhi kube right yabo until kuze kufike isikhathi la mina engiphelelwe khona umsebenzi yabo. Waphela umsebenzi? Ngalesi sikhathi. Okay. So uma uphela umsebenzi kumina aqala ukuba nezimpawu zokuthi yena njengamanje umuntu okufanele mina ngibe ngaphansi kwesandla sakhe yabo. Ngingavumelana naleyo nto leyo. Kube nzima futhi ukubuyela back uma ngimtshela ukuthi yazi mala engase kunento eyenzakalayo enziwa yilo yabo. Sekusenjalo useqala vele uveze izimpawu zokuthi kahle kahle indaba yami kwashe kwacima yabo. Avele ngithola ukuthi uJola nomngane nami yabo. Amithe ngingaqale ngikuthola ukuthi kahle kahle yonke lento ihamba kanjani abe umuntu omithi kumina yabo ezindakhe ingane yami vele. Mawenzeka kanjalo nami ngibe nokujabula ukuthi hayi no ngizoba ubaba manje yabo kanjalo face. Uyakhula umndeni. Kodwa ngiyambona indlela enza ngakhona ukuthi
ngizoba kushuthi lo baba mina lengane uzogcina ijijelwa ngayo ishiwa nayo ahambe lezi ndlela zakhe ayihambayo yabo because lo muntu uthanda ukugrova uthanda ukupapruka nabangani yonke lento le into kade singayenzi sisahleli ngalesa sikhathi yabo sisanda kusuka kuyena uma yabo khambe kushaya isikhathi sokuthi ingane iyazalwa I know mhlambe ngithi ungaphili ngisho 5 months ingane izaliwe yabo ngithola ukuthi umuntu kahle kade ebhizi ejola nomuntu omngane wami lo mngane wami obekafika endlini futhi nakhona sihlale so3 kuphuzwe ngabe siyaphuza yabo ukuthola kanjani lokho indaba ehlali phansi swami la eminyanga yabo nakhona nami inhlobo yomuntu enguyena ebantwini yabo bayakwazi abantu ukuthi bengangifihleli izinto bengitshela iqiniso yabo imconfront futhi ngimbuza hayi bufisa yazi la kunento engithi ngiyayimeja ngomqondo ngiyabala mfowethu ngibala isikhathi sokuthi wena kufuze ngabe umithi uzoteta nini ayi correspond lento yabo angivule ngeattitude yabo sixabana warubara bogcine sengitshela nanokuthi vele wena yabo umsebenzi wakhe awukho ungenze lutho vele manje udliwa yimina yabo abale zonke lezo zinto lezo mama uyamuzwa uthini uSifiso ngimuzwa kahle afike meyibala zonke lezi zinto lezi ifika abhlungu mina yabo nakhona njengoba ejola nalo mfethu lo hayi ukuthi uqala ngayo yabo lo nto sekuphuma manje indaba eningi yabo ebengikade ngingazazi yabo lo le kade ifihliwe kambe mfethu angisho ukuthi ngaba happy ngento engayenza yabo kodwa ngangingenayo enye indlela engangenza ngayo lapha ngoba yangihlumeza kakhulu le nto leyana ngizime ngisho futhi ukuthi ngahila nje sinoma kanjalo yabo because ngisho ngimbone because ngeke ngimbone ngala eseweni yabo ngivukelwa yilo wamunyu lo yabo ukuthi wangixhaphaza lo muntu lo yabo futhi akekho umuntu engangaya kuyena ngifike ngithi mina ngizomtshela lo muntu ukuthi lo usenzeni yabo umuntu othandayo yabo ukwenza lezi zinto mase dakiwe bhema mahappy bhema mhlawumbe nogwaya ngaleso sikhathi yabo i-decision enganginayo ngalesa sikhathi indlela engangicasuke ngayo kwaba ukuthi ngimfundise yona lento ayiyona manje yabo wow wenza njani enganeni yami wayifundisa ini Sifiso waphela wena mangabe wawukuthi wawunenkinga kwafanele uze kumina njengoba sasazi ukuthi nihambile nobabili savumelana njengabazali sanahamba mangabe sekunika inkinga kwafanele ubuye back kumina uzongitshela ukuthi wena unenkinga ngofuthi ngo1 no2 hayi ukuthi uyithathele i-decision wena yabona kulula ma ukuthi usho wena ngendlela osho ngayo njengamanje kodwa mina indlela engicasuke ngayo because namanje yabo ngisenakho lokho ukuthi ngisho ngiyibuka lengane yabona akuyona ingane yami kodwa eziningi izinto ezikhomba ukuthi mina ngingaba ubaba kuyona leya ngane leya nento kwesevele zenza kumina yabo ngangeke ngize ngibe nesinye isinqumo mama umuntu mhlawumbe engathatha isinqumo esingaphezulu kwalesi yabo mhlawumbe kuthiwa njengamanje kuyabhede lo mhlaba esiphila kuwona abantu babulala abantu basifazane yonke leyo nto ngangagcina ngikwenza lokuyana ngoba uyakhumbula nayo manje sasiphathene ngayo naye yabo kodwa le nto wayijika yena wayenza ngayibona nami ngingasena ngisho umuntu oexistayo kulo mhlaba lo yabo mina ngizwa ngahle isinqumo wasithatha wesithatha ziphi isinqumo amfundisi unga lo angizwanga yeah Nkosami ingane yami ama akachaza ukuthi wamfundisa kanjani wonke hayi unga bengithenga lapha ngibuya nayo yabo mangabe ukuthi ufuna labo ugwayi labo ngesikhathi sokuthi kuphuziwe lana nginogwayi bakhe vele nje ngabakhandela yena ukuthi labo bazobhenywa yena vele isidala sakhona uyozayijwayele lento le ihluke singaka kodwa ngane yami hawu option mangangenayo yabo kulula kuwena ukuthi ungasho kanjalo yabo but ukuthi kena uzumthathe umfake iwunga esehlala ngaphansi kwebridge ngangenayo enye option ngoba ngangeke futhi ngikwazi ngithi ngizomthatha ngimbuyisele back empilweni yami after yonke lento ayesenzile sengihlaza kubangani bami mina kahle manje ngumuntu kusho ukuthi uthathelwa abantu besifazane bakhe kalula phezukwalokho ngihleli nengane ngeyona ingane yami le bengibuye ngisale nayo makuthi uyahamba wenza lezi zinto zakhe lezi yabo mase futhi phezukwalokho angakhombisi ukuyithoba yena yabo kunalokho akhulume ebe umuntu ofuna ukuba ngaphezulu kwami ethi manje unepower yonke nakhona uyasebenza lo muntu lona ahlehle umuntu osewumbayimbayi la yimina yabo
Ma, wakhawumi kangaka umuntu ekutshela ukuthi ufundise ingane yakhe iwunga? Mina yazi nje ngingathatha futhi mina isinqumo ngikubophe kubize amaphoyisa ngikubophe into owayenzayo enganeni yami. Ngoba njengoba ngisho ukuthi kwakufanele wena uze kumina njengomzali uzongitshela ukuthi ufuthi wenza u-1 no-2. Hhayi ukuthi umenze lento omenzayo yona lento e-wrong kangaka ukuthi umfundise iwunga. Into ebuhlungu kangaka isihluko esingaka. Mayi. Nami ngangenayo enye option enganginayo. Cause ngisho ngathiwa ngangiza kuwena ngithi ma la kwenze u-1 no-2 no-3 still kuyafana ngithi yabo leyo nto ngangizofana nayo mina ngaphakathi futhi ngingahili still. Yabo ngcono manje yabo ngizwile ukhuluma indaba ukuthi lana senginomuntu engitholana naye ngomoya. Ya. Akekho umuntu ongakwazi la endaweni ukuthi nginayo umuntu njengamanje engithandana naye and lowo muntu uyalotshola kule nyanga esiyakuyona njengoba sikhuluma. Ulotsholo wena? Ya. Konke utshela mina kanjani ungitshela wena ingane yami ube uyilahlise ikusasa layo ungitshela ukuthi khona umuntu omlobolayo. Yalithola ithuba layo mayo. Yalithola ithuba layo yakhetha ukudlala ngalo yalitshinga emoyeni yabo. Yanganeliseka. Njengamanje ngicabanga ukuthi lengane yabantu ekhona iyanela ukuthi ngikhona mina empilweni yayo. Yabo. Wena ungezingane kumina uzongitshela ukuthi unenkinga ngofuthi kunokuba umenze kanje yana bese umdampa kanjalo futhi njengoba umdampile nje. Njengoba ngisho nje mama nokuthi kulula wena yabo indlela ochaza ngayo. Kodwa mina indlela engangicasuke ngayo ngalesa sikhathi ngangeke ngikwazi ngisho ukuhlangana nobuso bakho ngoba ngizovele ngibone ukuthi kushuthi ingane yadle uyizale wena wangayifundisa nawe indlela yakho yabo. Nkosi yami. Kodwa ingane yami. Awu kodwa Nkosi yami. Awu kodwa wayibulala iphila mfana wami. Iphila wayingcwaba iphila. Ikusasa lakho ulibulele phelile ngaye. Wena uyaqhubeka nempilo right. Lungile. But ma khona into engikusolayo nami kuyona. Wavumelana ukuthi ingane ihambe yohlala nomfana engalotsholiwe. Buka manje uselobola omunye. Kuthi indlela okwakwenzeka ngayo sasibona ukuthi yena izingane ziza kahle. Kufanele zizame ukuthi ziqale ukwazana nje kuse-early ngoba sasibona ukuthi impilo yazo iya phambili. Ngangingazi ukuthi kade kuzokwenzeka ngale ndlela okwenzeka ngayo manje. But uyamuzwa manje indlela akhuluma ngayo kuyakhombisa ukuthi akhiphanga ngisho neqhude leli. Akaze akhiphe lutho vele. Kufanele ekhulume nakanjena futhi engayisoli ngoba kukhomba ukuthi akayisoli lo mfana. Sifiso uyayisola ngalento yenzile? Ngiyayisole siswami yabo kuhle nje ukukhuluma iqiniso kodwa futhi nakhona ngibuye ngithi ya uright akudeserve lokhana akwenzakalayo yabo. Uyakudeserve ukuthi ahlale ngaphansi kwebridge? Yeah, cause nami yabo angikudeserve mfethu ukuthi ngingahlala nomuntu isikhathi esingaka ebebhizi enza izinto ezifana nalezi. Wongamxoshi ngani umfokofoko isaphuma abuya ezekhaya? Ngisazophinde still lo muntu ngihlangana naye la estradini ngiphinde ngibone lengane le ewayethe neyami. Ingane iphi manje? Angakazi ukuthi kwamiswa kanjani indaba yayo. Yabo. Ingane phela ngayithatha mina ngayihambisa kuma-social worker. Oh, buwazi ukuthi unengane? Phela ngezwa ngaleso sikhathi ade ngiyomcinga phansi kwebridge. Oh. Ngayithatha ingane ngayisa kuma-social worker ngoba naye kwangazi ukuthi naye isibhema iwunga. Ama-social worker kayithatha ingane isagcineke kuma-social worker njengamanje. Amsho ingane isancane ingakanani? Incane ingane ina-6 months. Uyibhemisa iwunga noma wayitholisa esiswini? Ngiyacanga ukuthi wayitholisa esiswini phela kushuthi njengoba bekhulelwe beyibhema iwunga. Manje ingane uyishiyelani kuma-social worker ngoba wena ukhona as ugogwayo? Ama-social worker angithi ukuyishiya kancane cause besalungisa indaba yakhe noma wakhe uma wakhe samlungisela indaba yokuya e-rehab. Ekuye rehab. Yebo. So manje kuyasizwa kudaba la Sifiso. Uyezwa ukuthi indodakazi yakho ukuthi bisinjani. Uzizwa kanjani mawuzwa isitori saSifiso iside lakhe? Cha khona nakhona ngoba phela nami ngumama ngizele ngiyadabuka ukuzwa lokho akushoyo. Njengomama nami kuyasika kumina. Kodwa njoba ngisho ukuthi kube kwakonakala ekuqaleni ukube yena wabona lento isaqala eze kumina sihlale phansi njengomzali ethi ma sekanje naye manje akacabanganga ukuthi waphatha ubungane naye waseyibonela ukuthi naye akayithathele isinqumo ngale ndlela ayithathela ngayo. Sifiso iyangisabisa ienga yakho. Mawukuthi uthi udiniwe and then umuntu decide umfaka iwunga. Yazi iwunga isibulela kanjani izwe? Ngiyazi ukuthi yena uthi abanye bayabulala kodwa kufana nokuthi umbulele phela naye. Mawukuthi yena akathola usizo rehab.
Yabo sisi wami, ngabe ngiyakuphendula ngendlela mfethu mhlawumbe uzogcula ngayo ngakhona nawe yabo. Yeah. Wela kodwa nami usiza ngilitholanga, ayikho i-rehab enhliziyweni. Angilaphekile. Manje nakho njena awuthink ukuthi-ke usulaphekile ngoba uthi uyalobola soon, usuthola umuntu owaneliseke kuwena. Uyazi yini lo muntu wakho ukuthi wafaka lo wawuthandana naye iwonga? Because naye usengozini yokuthi umfake iwonga. Angikaze ngize ngimvezele lokho, so nakhona vele bese ngike ngathi ukuthi ukuyicabanga indaba yokuthi ukukhohlwa yabo. Welayo kodwa manje ngibuye ngibe nami novalo ukuthi yazi lento enziwe lo mhlawumbe kuhamba iminyaka yabo ithuka isivuka ivukela kulowo manje yabo lonto le. So uzomenze njani-ke maye banjalo? Angangihilanga ngithi. Manje naye lokho ayikhona njengamanje mfethu. Angisho ukuthi kanjani uma angizwe kabi yabo. Kodwa nje ngesimo sami mina hayi ngi-right mina. Ngi-right mina. So what happens-ke if-ke usisi naye ajika ahambe ukufebela? Lo khona? Yeah. Yena uzobe usumlobolile? Hayi angiboni lapho. Awuboni? Angiboni lapho. Yo, okay, Sifiso siyabonga ukuthi-ke uhloniphe. Mamzimande, unelisekile namhlanje? Hayi nginelisekile ngoba lento ibingidla isikhathi eside ngimbona umfana kodwa manje ngingakwazi ukuthi ngivesane ngimconfront nje ngaleyo ndlela engivesane ngisuke nje ngimconfront. Ngingakho ngize ngabhalela nabo abakamoja Black Life ukuthi ngicela uzongisiza, uzongisolvela le nkinga kamfana. So umfana ngoba usephumela obala nami ngigezekile inhliziyo nganelisekile, ngiyabonga. Ngizoqhubeka mina ukuthi ngizama ukusolva inkinga nengane yami, ngitholele usizo uqhubele phambili ukuze impilo yakhe ingapheli, ikusasa lakhe liqhakaze njengoba kade sifisa liqhakaze. Uyeke phela mama unginikela ngendodakazi yakho. Yabo wanikela ngayo lapha kuSifiso. Ingane yami ukuthi nje nami kusuthi ngazi ukuthi ngathini ngabona ngathi impilo iza kahle bazobambisana ngendlela esasibona ngayo nanokuthi uSifiso ngimazi emncane njengoba ngichazile sekuqaleni ukuthi ngimazi emncane ukhule phambi kwami umfana engimazi kanti ekusasa laziwe. So indodakazi kuphi manje? Undodakazi njengamanje njengoba ngithe ngisamzamela usizo e-rehab usangisambeke ezihlotsheni ngoba ngakathandezelana abantu bezombona ngendlela ayiyona. Yebo. Uyezwa kuthiwa Sifiso kubi kampela. Wena wagcina wambona ngoba esegxilile kakhulu lezi dakamizwa. Ngambona. Wambona. Wazizwa unjani? Nasekuqaleni ngitshelile mfethu ukuthi mina khona kubuhlungu phela ukubuka ukuthi ilo wami umuntu ayekade esenhlizweni yami kodwa khona mfethu ngicabanga ukuthi uyakudeserve mfethu khona nangu ngesinye isikhathi mebuya yabo azi ukuthi menze into eqondile wenza into eqondile mfethu. Awuthophinga ukuthi uzosehlisa ngoba lento oyenzile ngempela ayikho yinhle at all. Dokudlala ke leyo mfethu. Wole imphedo ke lo. Lento engizenza phela leyo. Hawu Sifiso. Amanye yocosha ngekho mfethu. Hey. Kamane kwanzima-ke. Kamane kwanzima. Angisazi ukuthi ngizokwenza njani mfana. Uthi ngamane elicoshwe yinkukhu. Uyambona ngoba ehlela uthi udiniwe. Yebo. Let's hope mhlawumbe uzobuya hambe abuyelwe ingqondo. Yo and angifuni ukumlandela ngendlela adinwe ngayo. Angikaze ngibone umuntu onqaba ukuxolisa. Hey. Hayi kunzima nami sengizombuka nje ngizoyibukela yena mina ngizama ukuyilungisela indaba yengane yami ngoba yena vele useyiqalela impilo yakhe entsha. So ke nami fanele ngiqhubeke nosizi lwami lokuthi fanele ngilungisele indaba yengane umntanami lona futhi bethi nengane yakhe bazamela ukuthi base rehab. Yo. Hayi babukeli beBlack Life TV ngiyafisa ukuthi ke nakuhlezi kugcwala ama happy ending. Inkinga futhi asifuni ukumlandela uSifiso ngenxa yokuthi siyambona ukuthi usathukuthele. Into esizoyenza mhlawumbe eceleni somzamela ukuthi kube khona umuntu azokhuluma naye okwamanje somnyeka nje ashawo umoya. But asithembe ukuthi ngelinye ilanga uyongena la kanzimanda azoxolisa ngesenzo sakhe. So Black Life TV please umuntu noma ngakona kanjani ungambulala ephila. Ngcono uphume ubhekele naye aphuma abhekele uqhubekele neyakhe impilo. Siyabonga kakhulu ke Black Life TV ngakhohlwa to share, like and subscribe. Black Life TV.